Bhuti omdala mangabe ubhuti, baba mangabe ubaba. Ngiyakhothama kuwe, ngiyabonga. Abantu besilisa abanjengani sibadingayo, abakwaziyo, yabona ukusho ukuthi wena umuntu wesilisa noma indoda ecabangayo. Ubilile uNgizwe. Akafanele ukhola lutho. Ipropaganda leyenziwayo. Yabo? Ipropaganda leyenziwayo ehlangene nalo muntu lokuthiwa uDokotela Zuma. Propaganda leyenziwayo and basebenzela isystem laba bantu. Abekho abantu abangenza kanje bese bazwela abantu bengenzi lutho olisiza abantu. UNgizwe lamlahla kudala idlozi ihambe empongoloza, yikho indoda enje. Umuntu onjani ongafuna ukuhola uNgizwe? Ngokuthi nje unamahlaya uhambe ekuchukuluza bonke abantu, so ungabeka lo muntu ukuthi ahole isizwe in such critical conditions. Lesi sizwe angikhulumi ngeKZN yonke iphela. South Africa yonke idinga ama-leaders. Idinga ama-leaders asebenzisa ingqondo. Ubani ongahola uNgizwe ongadife ama-leaders adinga abantu njengamanje badinga ama-leaders ahamba nabantu bakamoya. Aba-leaders ane-cup yakamoya. Ama-leaders azotshela abantu ukuthi kuthiwani kamoya. Njengamanje abantu abamnyama zonke izizi against abantu abamnyama. Abantu abamnyama are on their own, bami bodwa. Into edinga abantu abamnyama i-backup yamadlozi kuphela into engabasiza. Yabo, hayi umuntu ozohamba empongoloza uphaphe kakhulu uNgizwe, uphaphile. Umholo njani njengoba mina ikhona into engiyikhulumile ivideo kunokuthi eze kumina ngoba kade aqala ukungibuka uNgizwe, kade aqala ehlangene nalabo benza umshosha phansi uthi mangiketule ngibulawe ngigudluke endleleni mina ngoba ngi-expose izinto eziningi, ngiveza amanyala amaningi abawenzayo. Ubani umuntu ongahola uNgizwe? uNgizwe uyapi? Liyapi leli butho elihola uNgizwe? Libhekephi? Ngoba njengamanje sisenkingeni njengabantu, singahlaselwa noma inini, kulanjiwe, imisebenzi ayikho, kuhlushekiwe nje. Yini ongayenzela uNgizwe? Into engicasula ngayo kunokuthi angiqonde mina athi angikhulumanga kahle lapha nalapha. Uyahamba uyale groupini epage la Sikhotheni ngiyothuka uyongithuka. Umholo onjani uhambe ethuka abantu besifazane? Ungithukelani uNgizwe? Uma ngabe engayizwa lenkulumo yami, why engezi backing mina sangichaza ngoba uyipresident yena? Hayi bo, usilima nje uNgizwe. Usilima nje.